nangoba abantwana bakho bazoba yilo mama wena onguye wena yiba le pattern enhle ukuze nabantwana bakho bafunde bakope kuwe. Amen. Shine Skoba, shine. Shine. Aniko proud Mare. Like melen be proud man gogo. Melen be proud ukuthi yey wangathi future yaseScoville i-bright. Yabona bese ubaba uzofuna ini? Angithi aka understand akanalo ulwazi akafundiswana ukuthi umuntu wesifazane uhamba afike la. Useyaphuma ubaba. Uya ngaphandle. Uyabuya mama Bishop ekhaya ubaba usenengane ngaphandle. Uyabhidlika umshado. An exceptional woman. Verse 15. Ngithanda isihloko sencwadi ukudunyiswa kowesifazane okhuthaleyo. Kimi kufike ukuthi ukudunyiswa with an exceptional woman value. Hallelujah. U15 uyavuka kusesebusuka aphe abendlu yakhe ukudla namantombazana akhe imisebenzi yawo. Bakhulumile bazalwane, you cannot leave the church when you are angry. Ngicela ukhuluma nabafundisi asikwazi ukulinda amabandla when we are so bitter. uNkulunkulu ufuna namhlanje sisekuye baba egameni likaJesu. Moya kaNkulunkulu ophilayo baba ugcwele sisakuwe nabantwana bakho Nkosi uJesu. Mawusakhuluma enhliziyweni yami ukuthi baba mthandaze whatever senhliziyweni yabantwana bakho eyeminyaka ehlele macoleleki namhlanje baphume kulo mnyango bangasafani nokungena kwabo. Ngiyathandaza egameni likaJesu ukuthi baba baphuphila ngoba uthezwini lakho usesibe nokuphila baba okuchichimayo. Baba wethu ungcwele ngiyathandaza baphuphila okuchichimayo. Ungavumi moya ongcwele ngabo banqande nabagijimele ebubini. Abanye baba sebahlele nokuyoyibulala. Ngiyathandaza mina egameni likaJesu ukuthi baba bantomule bese uyabalekelela siza abantwana bethu moya ongcwele emakhaya. Abanye sibashiya sibazi bakuphi kodwa wena uzobanqanda ngenxa yokuthula osiphe kona. Ngithandazela ukuthula kubo bonke abakhona kule ndawo emini egameni likaJesu. Amen.
emsebenzini. Nobuholi ohamba nabo mabhishobhi. Haleluya. Siyabingelela mawethu Mamsina uLady Bishop uMashinini. Amen. Siyabonga bazalwane ukuba kulelizwe sibingelele nezihambi zethu. Amen. Nezikhulumi. Amen. Ngizobingelela nje our national executive committee ekhona ngaphakathi. Haleluya. Sibingelele o-chairperson bama-region abakhona ngaphakathi. Amen. Sibingelele u-chairperson we-region esikuyo eHighfield. Siyabingelela mawethu. Amen. Siyabonga kuyihambe zethu nezikhulumi zethu seyikhulumile ngaphambili. Mina ngikwi-item emnandi kabi engena ayina topic. Amen. Kuthiwa nje uwait. Haleluya. Siyabonga mawethu Lady Pastor Malinga. Siyabonga mawethu Mama Usimelane, Mama Zanele ngisho kanjalo. Mawethu siyabonga. Ngeke ngathi ngimfonela ngo-Good Friday. Ngathi Mama Usimelane bengizocela ungenzela i-gender based violence lapha ku-Good Friday. Wakhuza ibhadi wathena akakwazi ukwenza leyo nto, ngeke azayenze, ngathi uzoyenza. Ngivala ucingo lami. Amen. Niyabona ke ama-talent esinawo ekho. Niyawabona ama-talent. Uma Bishop siyathoba. Haleluya. Ama-talent esinawo. Our program director kade ngimtshela ngithi mina hayi talent engaka. Haleluya. Siyabonga ukuba kusezweni lase Emelo eMpumalanga. Ngiyathanda ke mina bazalwane ukuhlabelela. Vela kusekho lutho emva kwami so celebration. Amen. Uzosixosha ubaba mayakaze size sigwabe. Haleluya. Ake sithi nje kancane mawama ngishayi. Ngazi uthe uma ngifonela eThekwini wathi mina ngothula ngifuna ivalwe nje isambeni. Amen. Ungashayi. Nganginesono Sasana Kumale Okota Namadana Kewa Wanyamada Uta Nganginesono Minakesa Chasana Konale Choko
bomakoti abancane noma ngabe kungenzeka kanjani ukuthi ungcono kangakanani ningalenzi labo yazi kubhlungu ukuthi ufike umzalwane kwenzela ilokhuze itray uyibona ukuthi leya ikhishwe ledeni ubaba wale ekhaya akanikezwa ngetray kodwa uzonikeza thina ngetray uyekeni lo yenzani ukuthi ubaba nihloniphe ulanje ukuthi usemseni waNkulunkulu ngalo baba ngoba uma sekuhleli ukuthi kwesisikhathi siba naloko okubaliselana hayi mina number 7 vele mina kodwa kwesisikhathi unumber 7 na uyazenza ulimi lakho alikho right nabazalwane kusisikhathi ubabukela phansi sifunde ukuthi bazalwane la inkonzweni zethu singabekelani isitulo ukuthi ngibekele amen Nkosi yami lo nomunye sozotholoza nje yena so ya dry kana situlo bekele sibanda hoye into engifuna ukuyisho bazalwane uma ngifike enhlanhleni ngifike ekhaya mama Nkosi angisho
umphathi wohlelo program director angiqale ngawe ngikubingelele egameni lika Jesu bese ngiza ku president womama bonke Mamphindile Hlongwa emzini wakaMasha eThekwini angikubingelele mntana egameni lika Jesu amen bese ngiza ke usithandwa sami bingelele bawela kuliwe ukuthi hayi uNkulunkulu wenze kahle lolu suku lube khona amen ake ngithi ke all protocol observed sekinifake nonke masibazana ya laba emabalile nje ku right ora nina nonke sengithe all protocol observed nami ngithatha lelithuba ngibonga uNkulunkulu ukuba khona enkonzweni yoma kuyasho ukuthi kuyangiphinda nangokuthi ngangikhona enkonzweni yomama mayena namhla ngikhona ku Mother's Day akusi Father's Day bobaba i Mother's Day alibonga malenkosi siyabonga kakhulu bazalwane nathi ukuthi sithamele lo mcimbi wenu sizwile bomama sukela kusikhulumi sokuqala kuze kuzofika manje ongathi akanandlebe angazi uyobe ulalele kanjani kusukela niqalile ukukhuluma lokho silapha emuva siyabhekana ukuthi kodwa niyezwa yini ukuthi bathini labo mama siyabonga kakhulu kini nonke abantu bami mina nje ngisukumela ukuzothi 102 years akusinto encane amen kuthiwe angizosho nje ukuthi i-celebration ka-102 years ufika njani ku-102 years usebandleni ufika ngoba ubekezele awufiki ngoba wazi kakhulu awufiki ngoba uhlakanipha ukudlula abanye kodwa ukuze wenze nje anniversary yingoba usuku ubekezele ngifuna ukusho bazalwane ukuthi akubona into encane ukwenza 102 years usebandleni elilodwa amen ngisho mama bomakoti ningangena emshadweni ukwenza nje 5 years it's a milestone ukwenza nje iminyaka emihlanu usuke ukumusa kaNkulunkulu so ebandleni uma ibandla lakhiwa lithi uma lina 2 years alinye bese lenza anniversary lithi lina 5 lenza anniversary lina 10 lenza anniversary kodwa sibonga ukuthi umuzi wakithi eSikhoveni i-celebration sicala ukuyenza nasithi 100 kwayimasiqala si-celebrate yonke leminyaka besiqhubeka nje singasho lutho kodwa sibonga uNkulunkulu ngale minyaka ngakho kule 102 years ngifuna ukusho ukuthi bantu bami noma ubungathi kawuboni ukuthi uNkulunkulu uyasithanda salusibona ukuthi uNkulunkulu uyasithanda salusibona ukuthi uNkulunkulu akasilahli kunezwi engilithandayo engifisa ukusho ngalo kini nokuniqinisa nje idolo angifuni kulanda mlando webandla leSikhova cela ningizwe kahle angifuni ukulanda lasungulwa 1923 nge6 kuMarch amen so kuze kube manje lisemile lisekhona liyaqhubeka kodwa uthi uGenesis ka28 iverse ka15 lona lodwa lithi bheka mina nginawe ngiyakukulondoloza noma kuphi lapho uyakhona hey akabonga uNkulunkulu uNkulunkulu utshela uJacob uthi bheka mina nginawe ngiyakukulondoloza noma kuphi lapha uyakhona uthi futhi angiyukushiya
ngingakakwenzi lokho engikuthembise kona ukuthi ngizokwenza kuwe. Ilamazwi ke engima ngawo ukuthi uNkulunkulu ngeke angiyeke angakayifezi inkonzo yokuthi izikhove zemnqini azilande ubaba uLhanyana ngobuningi. Angiphinde bazalwane. Ngeke uNkulunkulu angithathe ngakenza ukuthi ngilande ubaba uZCC ngobuningi bebandla lezikhova. Amen. Yileso isifiso esasikhona kuSDSB. Yilesi esikhona kimi sihlalo uma mhlambe ubungazi ukuthi uZCC asiye kuyena. Amen. So awuzufika ke ukuthi nize nibe ngako ningamhloniphi ubaba uNkulunkulu. Ukufinyelela lapho ingoba izobe nimhloniphile ubaba uNkulunkulu. So nasemendweni uze aguge nje umama udlule intweni eziningi kakhulu. Nathi njengoba size safika la kule minyaka sidlule intweni bazalwane. Hayi ukuthi besihamba kusmooth, besihamba kukuhle. Ivukelane ingathi uzokuthatha nefed up leaf futhi ake ngihlale. Kodwa uphinde uzikhuze ukuthi no ukuhlala kuzongisiza. Angishone khona ejokweni. Alibonke igama lenkosi. So ngithi ke halala bandlala kithi halala. Halala zikhophe zimnqini halala. uNkulunkulu akaqhubeke nani, aqhubeke nathi nakule minyaka eminye ezayo. Size futhi nathi sithi uma uNkulunkulu esilondile sifike ku 100 years ngokweminyaka yethu yokuzalwa. Amen. Uzothi nawe hayi ngawubamba lo 100 wabanjwa izikhova. Sekuseduze kimi sekuseduze so ukuthi ngiye kuwo lo 100 webandla. Ngakho ke ngiyanibonga kakhulu nonke abamenyiwe baba khona la. Ngiyanibongisa kakhulu ukuthi le nkonzo ibe khona ibe inhle kangaka. Ngiyathokoza kakhulu bantu abami basezikhoveni. uNkulunkulu akanenze kahle, ningayeki ukuthandana. Lolu uthando enilubonisile sithi lapha ngemuva kusho ukuthi nathi kubo baba funeka basifundise senze nathi enje inkonzo yabo baba nensizwa. Lapho kuzoke khona ukuthi insizwa ilonga kanjani uzithatha umakoti yakho umuzi. Njengoba beniyalana nje nani ngilalele nathi kumele siyenze le nkonzo nisisize sihlalo sikwazi ukungena silanda insizwa sihlale phansi sixoxe ukuthi ebudodeni kufika kanjani. Alibonke igama lenkosi. Ngithi ke asithokozeni bazalwane kulo muzi wala ekhaya esikhoveni. Umuzi othanda abantu, umuzi onakekela abantu. Ingathi umama lelikhaya angahlala anjalo. Ngifuna ukusho nje ukuthi ungabe siyashintsha sithanda. Amen. Ngoba ngenizwe ukuthi cha noko uyabaphatha kahle abantu. So ke ngicela ungashintshi nangelilodwa ilanga. Ngathi uNkulunkulu angenza ukuthi size sihlukaniswe ukufa. Amen. Ngala magama nami ngicela ukubuyela emva inkonzo izoyegcineni. Bangahamba abantu abangadlanga. uNkulunkulu umusa anibusise. Amen. Ngicela siphakameni ke sizosikheke. Ikheke ngeke lisike ngedwa. Ngengoma emnandi ezosenza sithi kuba Barab. Bomama. Ekashaywa uwe nje mngani wami. Wena uyazazi ingoma ezisenza ukuthi sibe vakela. Bamba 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 mzalwane uyeza. Bamba mzalwane uyeza.
Mzalwane uyeza asi Bamba Mzalwane uyeza Bamba Mzalwane Oh Bamba usebenzile ukuza yabo ungeke ukuthole lo ungeke ukubone lo siyabonga mkhulu sibonga kakhulu uthi umkhulu uLhanyane naye bakukwenye marathon ubugijimisa 5-2 ulela uLhanyane la usho umkhulu
But Masandi usuzolihambisa ke igama ukuthi bathi esiCovid kuzoba ne men's conference. Zwile mo. Ningathandizwana. Omama ningathandizwana. Bathi kuzoba ne men's conference. Khona le men's conference abathanda ukuyikhulumisa gogo levamisa kuba ngeValentine. Esingakase siyibona. Kodwa la esiCovid iyeza i-men's conference. Lalela sashada. Yo sashada. Ene kule men's conference cabanga angeke kube yithi sodwa esithola okuright yabo. Nabo girl labo mama Sikhosana nabo mama Jaya nabo mama Nkoso bazoba right ngoba phela uyamuza umkhulu namagama right ubiza ngosithandwa. La emeli izinto ezi-right zikhona ngoba nogogo mlangeni bebambiza ngosinqanyo yayibona indaba so into ezi-right zikhona vele ayibe khona le men's conference yabona uba uSikhosana azothi nakangena umkhulu lapha angena athi hey mayithululu angathi nakangena lokathi jinjo alokadlalisa abantwana